EsikaBhobhi. Njengamhlanje nje uyabona mfowethu ngiphethe insizwa la umfana wechala kaShafuza. Umfana kaMfo kaMshubu. Unto esimoli unto encane wayesho njalo uJaiva Simniki isafika lensizwa ishama hit. Asikubingelele insizwa. Sanibonani ngiyabingelela nakwababukele obingelelayo kunto encane usenzo ongakwazi udisibongo eGreat Town endaweni yaseShane kodwa ke la emculweni bamazi ngonto encane. Uthi isimningi imlando uyiqopha angeke sikubale kube kuningi kakhulu. Ngifuna sibuke kodwa uMaskandi mawubuka ezingeni lasemumva lapha einsizweni eindala kohashela imhlophe umfazi omnyama ukhuphuka njalo uza komgqumeni nomjengiseni nobaba ushwe nomuntu ekhala. Ufikela usukhona kulesigaba okusona njengamanje ngathi kungakanani ukukhula nokuthakaselwa nje kwawo. Ukhula kakhulu uMaskandi ukhula ngesivinini yabo okuyinto ke ejabulisayo leyo ikakhulukazi kuthina ke mhlawumbe abantu abangene bebancane bawucula okumanje bakhula nawo uyabona so ukubona nokwazi ukuthi nje nawe ikona indimanyana encane oyidlalile ekuthenini uMaskandi ubela ukhona awufikanga wawuphoqa noma wawehlisela isithunzi kuyajabulisa kakhulu kwakhona lokho sibonge nakubantu abawusupportayo abangawubukeli phansi nakulabo ke manje sebevula amehlo babona ukuthi uMaskandi into yokulalelwa siyabonga kakhulu futhi siyabamukela sicela ukuthi bahlale kusekhaya. Unto encane mangaphosisi umuntu wesibili kuMaskandi oqophe umlando wanqamula unyaka mangaphosisi ngizothi kwakuyi album yakho yokuqala izibulo. Yeah kukhulu kakhulu mfethu ngoba ngicathi kwakuyi album yami yokuqala and isupport engayithola ngabreak record mina kule yanto yokuhlukaniswa konyaka okwama vote yabo irecord laselihlala isikhathi eside kakhulu njengomuntu owayefika eyivukane ngalesa sikhathi kwaba into enkulu kakhulu kumina uyabona ukuthola umkomelo ongakayani ukuthi abantu bangethembe ngale yandlela leyana. Kube njani mfowethu ukusebenza nensizwa ichala kaShafuza siyazi ukuthi uphuma kumgqumeni kodwa waphuma bekhona umgqumeni omtshengiseni bengqofana lokho okudidayo waphuma washisa ukuphekwa insizwe efana naleyana kube njani kuwena? Ukuhlangana lethi I think kwaba yona futhi enye into engathi iyangisiza ekukhuleni kwami ngoba le ndoda yayine confidence ongayazi ngomsebenzi wayo yabo futhi iyangabi naluvalo makuziwa ngasemsebenzini wayo nanoma ngathi ungabeka bani obukeke emkhulu kangakanani but mase kusikhathi sayo yayisho ukuthi sekusikhathi sami manje futhi makufuna ngikhwele phezulu kwakhe lobonakala emkhulu ngizakwenza lokho so namanje ngeke ngithi namase ngibona noma izinto sezingishayile mhlawumbe sekunovalonyana ngithi hayi kodwa mina ngikhuliswanga ngovalo mina ngakhuliswa ngokuthi siyaphambili kuphela sijika sihleli. Mfowethu uqoqa uyaconsa kulokhu kuthe v kusukela onyaweni kuze kuyophuma esiqokweni kwenze njani? Ibrand engisebenza nayo le from day one ngisho njalo ngifike emculweni ibona abantu abangivulela izandla bangikhombisa ukuthi mawe artist uyakwazi ukusebenza nama brand bangithemba ngingakabi nayo na unto encane ngiyuyena ngingakahlukanisa inyaka ngingakenzi lutho bangithemba ngebrand yabo till today sisebenza kamnandi nabo noma befika abafuthi abafikayo abajoyinayo abakazi bakhombisa ukungasangithembi nokungakholelwa kumina. Online ube naluphi ushintsho empilweni zenu njengabaculi baMaskandi? Kukhulu kakhulu ukushintsho lika online futhi ngingagqugquzela nje ukuthi nongakawufundi awufunde ngoba ungcono kakhulu kunama CD because ama CD kwakuba nje 2 minutes noma u2 weeks uthengisa then after lapho sekuphelile but online every day uyathengisa. Bathe msana into encane abathandi bomculo waseNingizimu Afrika nabathandi bomculo nje kaMaskandi bonke jikelele. Next week okumhla ka25 July Friday ngizo release album engihlonipha kuyona umjijelo engangisebenza naye ngicela abantu bangisupport kakhulu ngoba ngokwesifiso sami ngifisa ukuthi iyenze kahle le album ukuze lokho kumnikele ngifisa ukudlulisela einganeni zakhe kube umnikelo umthamanyana ngelinye ilanga so ngiyafisa ukuthi abantu bangisupport nginovalo ngiyaqala mangizokhipha ialbum ngibe novalo olungaka because ayiqondene nami mayisuka iqondene nami ngiyangirelax ngoba noma yenze kahle noma yenzile kahle suke kungenankinga but lena into yokuqala futhi mhlawumbe yokugcina engiyenzayo kumhlonipha so ngiyafisa ukuthi uma ikwenza lokho ekwenzayo kube umthamonyana. Ungathini uyibongela nje kweNingizimu Afrika yonke uphinde futhi uyibongele na balandeli nabathandi bomculo kaMaskandi bebonkana?
ngesupport abakunika yona besazoqhubeka futhi bekusupporta kulo msebenzi weqhawe ozowukhipha oyisifiso sokuthi uthathe use njalo lapha ekhaya njengesibongo siyazi ukuthi mfowethu ukhuliswe ngenhlonipho sihlale siyibona futhi namanje sisayibona yiyo yonke le usayenzayo ekhomba ukuthi awukhohlwa la usuka khona ngoba unto encane nje siyakwazi sasingesikwazi kuba uzange ukhonje umunwe walapha kuleya ngiyabonga kakhulu kuwo wonke umuntu ongisupportile ngiyabonga kakhulu futhi I think kulonyaka ila engibone khona i-support eningi kakhulu nala ngibone khona ukuthi abantu bayangisupporta futhi banalo kangakanani uthando lwami ke kwanesikhathi la ebenginokubona khona ngathi umhlaba ujikile uyabona noma singeke sigxile kakhulu ke kulezo zinto but after lapho ngayibona isupport kubantu ngalibona uthando kubantu bese ngikhombisa uthando abebengithanda ngalo nasekuqaleni so ngiyabonga kakhulu futhi ngiyafisa bengaphelelwa amandla ukubahlonipha ngizoqhubeka ngibahloniphe futhi ngiyafisa ukuqhubeka ngibenzele lokho abangaze ngakho noma sezikhona ivunguvungu but ke ngingapheli amandla kubenzeleni ngoba bona bangimisile idolo bakwazi futhi ukuthi bangenza ngawo umuntu bayishintshe impilo yami ngibuka so ngiyabonga kakhulu futhi ngifisa abazi labekhona ukuthi ngamunye ngibathanda bonke njengoba ngiyithanda mina siyathokoza danke futhi